It's late, man. The time I was a boy, I was behaving like a boy. Today, I'm a man. I behave like a man. This is my family. My name is Vusi Vardos Nguyen. Today, I'm in possession of a diploma. I always pray, I always feel, I always think, I always dream of my family, of my children, to have a bright future with their education. Our education was not the same like today's education. We didn't have all these opportunities that our children are today. I always think that my children will have a bright future, degree, houses, own posh cars, own decent houses. Because of what I am today, I tried my level best to put my family where they are today. Education is the key to success. My children, you must learn. My children, you must be educated. My children, education is the key to success. Recognizing the injustices of our past. Honor those who suffered and sacrificed for justice and freedom. We will respect and protect the dignity of each person. Let's hurry up, please. And stand up for justice. We sincerely declare that we shall uphold the rights and values of our Constitution. And promise to act in accordance. With the duties and responsibilities. That flow from these rights. Nkosi sikelele Africa. Thank you. Class, ngitsho wonke umuntu uzweni. Yes, sir. Mfundi. Nano babeli. Uzani mina. Why feel it? Ngiyese lo muntu ngasuqala wavisa insimbi ka Chicks njo. Ngeke Juda phela lo muntu ulitshenziswe inkubo zomchamo ekseni. Futhi isindoda engakisachama face. Imini uthishala. Hayi mina ngiseliwe angazi lethe. Mina imoto yababa ibiqhonelwe ithaya endleleni kwase kwaphoqa ukuthi afonele umngane wakhe ezosilanda esilethe esikoleni engakho ngilate. Umfana uThathathasa ufike la esikoleni. Uthatha sakazange azohambe nobaba ekuseni ulanda umngane wakhe. Okay, ngiyanizwa. Kuzomela nginikeze punishment. Thatha ushow inibhale ebhodini ukuthi I'm sorry for being late. Ngizobhala kuzogcwala ibhodi. Kodwa mina ngento engasilona iphutha lami. Simple ntombazana. Phumela leminyango ngizonibhala njengabantu ababsent. Okay, so bhala ke se. Bafundi, ngifuna umuntu nomuntu asho ukuthi ufuna ukuba yini mabe seqeda umatric. Ishuse, esefuna umstar se. Ibe nemali se. Idume, hamba imoto ephezulu. Awudanki bhola, esama khona mashama ka refresh. Ubhayibhayi ntwana sign motograph kanjani nganezi? Awuyizwa ba. So bese ngamabhozo. Se, sokukhonzela. Mina nobabili ngidinga usizo oluphuthumayo. Impilo yangempela idinga imfundo. Lento enisweni ibuke kuma TV sometimes ayinje ngoba nisweni ibuke. Abanye bathi awuzwe se. Mina ngizoba isoccer player ngidlula uMessi noRonaldo. Ngenza imali yangempela. Hayi amakinati. Engibukayo la sithanda imali
more than imfundo. Kanti imali yaphela imfundo ayiphindi. Kodwa sifundela ukuthi sisebenze sibe nezimali zethu angithi. Kunjalo Lathoya. Kodwa kubalekile ukuthi ufunde ugogode bese uyasebenza bese uba nemali zakho. Wena Lathoya ufuna ukuba yini? Mina I want to have my own company ezobiphethe ezezimali okhule njengoba befuna imali esheshayo bayawadinga ama-financial advisor kanye nama-agents. Hayi khona mina ngiphatha imali yami cha ngeke ngasangifile. Ke mina ngifengijuluke mesulethe uzogada imali yami. Lathoya, you are on the right direction sis. Qhubeka ubhale la. Amantombazana nathini? Mina ngifuna ukuba lawyer. Phela esikhathini samanje siyabadinga abameli. Khona ama-contract asayinayo enkampanini ukuze bengarobheki dingeka thina abameli. Imisebenzi yamadoda labayikhethile labo. Ngeke mina ngimele umuntu wesifazane enkantolo. Abantu besifazane yonke into bayithatha emotional. Ukuthatha laphi ke wena uthi khona umsebenzi abantu besilisa kuphela. Kanti usaphila esikhathini soshaka yini la ukuthiwa umsebenzi womuntu wesifazane sekishini kuphela. Ayikho nje lento oyishoyo wena. Vele usebenze esekishini. Nokwena ukuthi nisinakekele, nisiphathe kahle. Kuthena kumele senze imali hayi nini. Ngiyajabula bo, aninazo nganini izandla zenu. Bhala umsoro lapho noyamadoda ekhuluma. Bafundi, wonke umuntu unelungelo lokuba noma yini afuna ukuba yiyona. Lesikhathi esifila kusona awusekho umsebenzi lo okuthiwa lo wabesifazane lo wabesilisa. Uthini wena lungelo? Mina I want to be a property developer and own them. Khona masebefuna izindlu bezela kumina ngibabiza imali ngempela. Noma befuna ngincebeleka beze kuma hotels ami. Mina ngifuna ukuba business women, have retails, fashion houses and restaurants. Khona wonke umuntu ezodla ukudla kwami okumnandi agqoke nezingubo zami ezifebe. Akekho ufuna ukuba uthisha nokuba udokotela. Awusema usuba uthisha sekhole nje. Kodwa yonke lemisebenzi nibala nje iphume ezandleni zothisha. Hayi kodwa mina sengizoba udokotela ke. How about being a politician and make decisions for my people as well as for the country? Build houses for my people. Ngivule amathuba omsebenzi bese nginyusa umnotho wethu. Manje uba ungavotela wena Bruce mawucabanga. Ngathi usahlulo sikhulumela nothisha ukuthi siphume early on Fridays futhi singawagqoka ama-uniform on sport days. Wena Bruce ufuna ukukhwabanisa imali ethi nabakho kubentela. Ufuna usiqambela amanga nesithembiso ezingekho. Ngesizwe ngawo. Class. That's it for now. Nana babili. Hlala phansi. Ningaphinde nifike late. And bafundi, education is very, very important. Put it at the apex of your priorities. Education is your future. Zinhle, sacela ungikhokhele homework yami yayizolo. Ngiyathemba wonke umuntu uyenzile. Ngoba ungayenzile sesixabene naye. That's what I'm saying. Isicefelo sishulana selebashana lokuzeza uprofessor. Ngimbona etsana the principal asiphathe lesikele. Yeah, sikhohlweni sishulana ngolovo. Wenze njani ngoLathoya? But sambona nawe Lathoya lezi ama-models uthanda labafana abadla cheese. Uyamzama. Bese ngiyeke Lathoya ayinamoto skefu. Uyamzama. Uyamgodola straight. Ayikhitheji. Ayikhitheji. Yambani. Bona sabe nje. Skefu. Jeriko. Now we make us in first. Good morning, class. Good morning. How are you today?
Good. Thank you. You may all have a seat. Jericho, ngicela uzongisulela ibhodi khona manje uyangena eklasini. Namhlanje class, we are going to learn about the leadership skills and the principles. Ngizochuza ama-students awu-3 azo-representa group A. Ngiphinde ngichuze ama-students awu-3 azo-representa group B. Mthogo, come forward please. Stand kanye nawe Monica. Ngizo-representa group A. Bridget, come forward please. Titus nawe Mgqibelo. Nizo-representa group B. Isihloko sethu sanamhlanje sithi kungabe intsha yango-1976 ihluke ngani entsheni yanamhlanje? Kungabe lokhu ababekulwela kwayisiza yini intsha ephila esikhathini sanamhlanje? Usungaqalisa group A. Sonke siyazi bafethu ukuthi youth yango-1976 yalo ilwela thina ukuze sikhululeke ekucindezelekeni kwezemfundo ekutheni sifunde nge-Afrikaans. We should never forget that baze bafa befela thina. Mina ngithi asiqhubeke silubungaze lolu suku ukuze kohlala kuyisikhumbulo nakwisizukulwane esizayo. Ngiyabonga. Bafowethu mina angisiboni isidingo sekwaba ibhizinisi issue leyo. Esikhathini samanje sewakhishwa amathenda kuhlomula abantu abasemathweni vele. Njengoba kuzolungiselela umgubho wakulonyaka intsha ngeke izisole lutho bafowethu. Kodwa kuba ibanga nesibindi sokuthi sukumi ilwele into ekhona kuyo asingamathuba emfundo esifanele ngokolimi oluzwakalayo. Bezimbili zizobe zisicindezele ngokolimi bekuyisingisi nesibhunu. Ngibonile yebo balisanile nesibhunu kodwa ngibona ngathi sisacindezelekile esingisini ngoba zonke izifundo ezenzayo zisasiphoqa ukuthi sigcile esingisini. Mina nje ngibona ngathi sisacindezelekile. Hayi mina bafethu yanizwa yonke nikusho kodwa mina ngikusho ukuthi i-youth yango-1976 ayilwelanga education kuphela yalolo nokuthi ibe nempilo engcono like kunamabhizinisi izinhlelo kanye neminye imisakazo ephethwe i-youth. Mina bafethu ngicela siphathe isigxathu elikhulu kakhulu. Yanizwa fethu uthini kodwa-ke intsha namhlanje igcwele emajele ezibhedlela kudliwa izidakamizwa kudayiswe ngemzimba kusukela abantu abamsulwa kutsho le noshukadeli. Angisiboni-ke mina isidingo sokuthi silibungaze lusu. Nikhulume kahle nonke. Ake sibaphe ihlombe. Njengoba esekhulumile ama-leaders wenu abeka amaphuzu awo sekumele ukuthi niwasupporte noma niwaphikise. Yes bona? Mina ma'am ngisupporta ugroup A ngicrusha ugroup B kwelibekwe uMgqibelo. Go ahead bona. I think Ugogonge Akbalile has nothing to do with the youth of 1976. It's all about self-responsibility. You can't blame someone else for your actions. Yes, Precious. I am supporting Group B. Lokho kusho Mthobo, ngendlela zabantu abasha, kazi bapho bazabe involved kulezi inhlelo. Amandla. Yes, Kholiwe. I have to go Group B. Here's a pound, Bridget. If kwakulwa nengcindezelo why is English so dominant ezikoleni nakweminye imikhakha uma ungasazi isingisi uyahlewa mbothi sisacindezelekile. Yes, Paul. Mina ma'am ngicuma phuzu ngaMonica. Uma ukwazi ukuthi kube khona odokotela abameli kanye nonjinela womnyaka kusho ukuthi ababekulela wabenza umehluko. That was very good. Hlalani phansi. A good leader is a person okwaziyo ukukhuluma ngokuchule aphinde aphakamise amaphuzu azokwazi ukuthi asimamise imiphakathi esihlala kuyo kanye nezwe lonkana. Ekhaya sasele emedeni. Ma-out ngikhathele le nto mina ngimlandi Lathoya mfethu mlandi aphetha ikinzi njalo Odlala Lathoya sinawani Lathoya kancane Lathoya
Kufanele ukuthengela ibhano yini uzubona ukuthanda ngempela. Mthoko, how many times must I tell you I don't date school boys? Ayikho into ongangenzela yona na usabheka abazali. Actually, what can you offer me that I don't have? Mfethu, uzokunika uthando. Where there's love there's a way. Way to poverty. Ngathi ubroke kuyimanje. Mina mangidinga iBrazilian hair ungangenzela ngani? Mfethu, love will find a way. Lalela boy, hamba udlalela le kontanga bakho, hayi la kumina. Futhi ugcine ngci ukuza la kumina uzongibangela isicefu, ngiyakutshela ke. Hawu, Latsoy. My friend, kanti usina umthoko nomsheke xexele nje mfana abantu. Imfesi yazi nje leke ngiyabafanele ukumchama. Uma nje wayisinekela ivele ikujwayele kabi. Awulathoy. Usakushaya manje lo mfana. Akhathala imfethu, ongitshela ungamenzani mfethu umuntu onganalutho oqhathanisa usizi. Awulopholo nje ayicha amanye amantombazana ayaqoma buye eminyaka. My friend Lathoy, angifuni nje ukuqombela manga. Yazi bomtshela kanjalo ube wrong nje. Angifuni ukukhohlisa. Vele ngikushilo mina Zandile lokho my friend. Now uyazi ukuthi ngidinga iphinhlobo yabantu. Ngidinga oshuka daddy abazongiphatha ngezandla ezintofontofo. Bengise endaweni engingakazi ngiye kuzona if you know what I mean. Hawu phela Lathoy, uma uzoqhubeka kuba busy no school boy, angeke bese bekise lapha. Lapha mfethu bazuthi uma bekhiphile nje umuntu kumele abuye ezolala nawo. As my friend kodwa azuqinisile. Ayikho nje future kule gang yomchamo. Kanti Zandile my friend, oshuka daddy they put their money where the mouth is. Stefe. Nangu ndoda wa give up nomthoma levela give up. Girls ningani mbona ukuthi uthatha ubaba kanjani ngisitholele yena nje. Hey lapho emnganami uClean is a gentleman. Hayibo asandi uzokunqumula Lathoy sufuna mfana kubo. Hayibo phosha mnganami uqonda ungitshoso asani nomnganami usefuna uthatha njalo. Nawe phosha mfuni ukuthi usabu Lathoy. Ayibona mina I don't date cheese boys. I like my men abe ipantsula khona eza ngiprotect. Mnganami kasi boys njengo Jericho nje. Yabona ke Tamaru yakhuluma ke manje. uJericho ipantsula futhi style sakhe sangichaza bayamsaba. Ayekho nje uzodlela ngakumina sekuthiwa ngithanana naye. Wena ngitshela ngosikhotheni weunga lazovela nikhombe nje mefuna nenze into nana nje uJericho isigebengu futhi yasabeka. Cheese boys balethenda khe they got money and they're driving cool cars. Yabo mina Titus mengase ngishayele ngengilibe ngicima ngibhala nje. We ungabolithemba idano locasha ngabafana beungasebe la. Jike lapho kule wena ibe likhala ngomawalo. Oh usho Jericho masebela. Yebafethu uMessi inkunzi is the god of football. Hayi kahle mfethu Cristiano Ronaldo yenswempu na Manchester wafika Real Madrid wabantswempu. Yebo kahleni bo mina ngitshela umdlalo ngempela mfethu uname. Abo name uza ngamandla name uzomhlwela kuMessi ayi ngiphathi ya Ronaldo. Hayi bo mthoko ngitshela ngingane manje. Uname ayikho lento yakho umlili wamaphepha nje ngiyamcela. Hayi bo mfethu uname ungunumber 7 ngabadlali bebhola abanemali. Futhi uneminyaka emincane omcabange masenatete uzobehla kanjani. Bafethu Cristiano Ronaldo nama awards awu 35 from 2009 to 2013 uhamba imoto eyintswempu bafethu. Awuzweke mfethu uMessi is 26 years old uhola $27.25 million ngonyaka and it can be doubled up ngenxa amagoli akho run ama competitions awinayo. Uthini ke una lapha bafethu asivumeni uCristiano untswempu futhi unemali ubest mfethu singavumanga kwezezimali kodwa masifike enkundleni uMessi isikhokho. Yebafethu kuthi ngasho isikhokho kuname. Hey thume toilet yabo. Ngahlangana noLethoy. Bayiza yo. Wow nakhule neqome khulathi amapips ezinja. Wena Jericho kube bona bangaba ngikhuluma umuntu nginti yathi siko sibheke ngovini ongaonile. Lizanele wena. Isisikole ngathi ikhomela lahla umlenze. Bonando tumubi kabi uma wakho mayifuna ukudlalisa ugaxa unyama emqaleni bese thamba odlala nezinja. Wezanele ugogo wakho uyathanda uqala icule esontweni kodwa manje uyazazi ukuthi uyisimungulu. Radon nekade elikhulu ngazi ufuna ukuthi uzongihlebulela. Wayi nakhule wena nekade elikhulu ngathi aphule lunye uhlanga.
ngumsendo. Ngoba ngumsendo la. Anifuna ukukhuluma. Anibona ibhali sisese class lami. Ngoba ngumsendo. Ngizoqala. Ngize ngiyophuma la. Ngiyabuya. Elandlaneni. Jodi isihleka sonke futhi sokhala sonke. Uzowazama nje umpembe mgaxuthayo. Minyana abantu bebanga umsindo uJericho Ndoda uZanele noKhulile. Good boy. Up. Up. Ndandeleni. Haye makruka ninkhonzele lapho. Wena mqapheli ngiyozokugoda nizisho omkhulu ngizokubamba ngokuphuma isikole ngoba siwuclever. Sodla phinde kufele wena mqapheli ubambe ngashumi. Bazokubamba uJericho umthengisi Judas. Yasanda uthofuna ubomela manje bafethu phela uzobegwetshwa ukhona. Kunzima mavimfethu. Nawe ayibonela nje umqapheli usevele waphenduka ufazi wenkantolo qanda ikhanda. Bazogwetshwa nje. Phasha ngaphansi. Ubuthatha isikole. Wena, chef. Amateku, uniform yesikole. Abazali bengisasa, awungeni la esikoleni abazali bengekho. Uthatha incwadi nokuphuma isikole, uthatha incwadi uphumla, ufuna abazali benu kusasa. Sezwani? Klasini. Klasini. Sho Petsaza ngathi ungakhuluma usheshe khona la kuzaphuthuma khona yabo. Mfethu uthatha sangino yazi ukuthi next week sibhala imaths. Sure. Sacela ungifundise mfethu ekhaya. Mina mfethu ngeke ngikwazi ukuza ke nisufuna ngishaye abazali bakho. Bazobe besebenza mfethu kobuka imini nabangani bami kuphela ngiyakucela mfethu. Okay yazini mfethu ngizobe ngathatha ama direction khona la ngizophuthuma khona yabo. Okay. Kahle ukabuza kanjani yakho ngabantu. Yalunga kodwa mngani nawe yalazi udaba awutheni ke na mnganami ngimcelile nje ukuthi azongifundisa imaths nabangani bami ngomgqibelo wavuma cabangani kuyacaca ukuthi besidalela nje kule weekend kuTitus umuntu kumele afike neziphuzo uyaphike neziphuzo phosha ngoba uyazi ukuthi ayikho imaths ezobifunda nje yabo uTitus mengiyekile ngobona ukuthi ugay. Latoy? Woza la Titus? Uphi Latoy? Akabuye esikoleni manje nami ngifice ngekho umuntu. Kanti isikole siphuma sikhatsini? Baphuma ekuqala mina ngisekulibala kancane. Ungiphakela ukudla ngafa indlala. Hawu ma, akuphekiwe ma. Awukwazi ukupheka. Ngizobuya emsebenzini ngiqale phansi amabhodo ngikhathele, niyangicabangela kahle. Hayi umsebenzi aletho yake loyo ma. Wena ukugula ngempela wena. Ubaba wakho mebuye emsebenzini ngicatha uzodlana. Yini umsebenzi wakho la ekhaya? Hayi ma, umsebenzi wami uthi ngivuke ngiwashe imoto ngishanele igceke. Sekumele ngiphinde futhi ngenzane nomsebenzi kalethoya ma ekhona ebehamba indlela zakhe nabangani bakhe. Hayi ma ngeke hey. Uphuma kwena? Ngiphuma library. Library lokunuka yini? Ucathi umsebenzi wakho uzokwenza obala ekhaya. Hawu ma, uthishula ngobe sinika umsebenzi so bengiyofuna usize library. Bungafoni ngani usho?
Hawu ma ifoni yakhe ibicishile futhi netransport ibihlupha ngizange sizomazi inhla ngithatha ngiletha la. Ithini number yakhe? Hawu ma sikuphi isidingo sokuthi uzumfonele. Futhi sesizoqala istudy sengizobuya late. Yema unamanga lo. Istudy sosiqala late mase sisobhala. Wena uyeke lamanga akho wena. Ayibo ngiqamba manga shuthi wena ongazwanga. Hayi. Hamba pheka ukudla okusheshayo lapha. Babakho sezobuya. Mfethu, oya kuhamba le ndlela zakho zokukhohlala masoloko uzofazisa mina la ekhaya. Angifundi into yenzayo. Uqamba amanga lapha mfethu athi uqhunyelwe ithayi la ubaba lokhu uqambela ubaba amamanga la. Kodwa ubuwazi ukuthi akazi uqhuma ithayi. Uma sethi manje angenzani nemisebenzi yakho mina la. Wena ubukhona untanda. Angifundi njalo lento yenzayo yeso. Soxaba nawo zobona. Class, today I want us to discuss the reality between abantu abamnyama nezinye inhlanga. Ukuthi sidluke kanjani. Khona sizokwazi ukuthi ubhekana kanjani nenkinga uma uhlangabezana nayo. Esizobheka ukuthi abantu abamnyama bahluke kanjani kwezinye inhlanga. Nathoy Mina ngibona ukuthi inkinga ikwi-education. Izikole zabantu abamnyama emalokishini kanye nezasemakhaya zigxile kakhulu kwi-theory. Asinawo ama-lab kwabenza science kanye namakhishi okuphekela kulabo abenza hospitality. Bruce Iyafana lento Lathoya ngoba uhulumeni uyazama ukuthenga izinto zokufunda, izitofu, amakhompyutha bese nina nijike nitshela igebengu zangakini ukuthi khona ini la esikoleni bese bayabuya besojotsha zona lezi zinto zokufunda. Bridget. Sir, education is lining us. It's no longer creating intervention and free thinkers. It's only creating factory workers. Ufika ufunde bese uyahamba uyosebenzela umlungu okanye olunye ihlaka. Iyiphi inkampani ezoqashwa no-30%? Khuleni. Mina ngibuye ngibheka abazali se. Banomthelelo omkhulu ukuthi thina singathuthuki. Njengami nje, kuthiwa ngiqeda umatric bese ngiyosebenza. Sihle. Kodwa kwezinye inhlanga umzali ubonise encane ngani ukuthi nasiphi iskill. Eyisesikoleni esizokwazi ukuyiqeqesha, ithola itheory, iphinde yenze nepractical. Kodwa thina sihlele emadeskeni umlungu silindile uma siqeda ukufunda. Asana. Ezinye izinhlanga zifaka nazo emsebenzini. Uthi ukade nje waqala ukusebenza ungakhushula esikhundleni. Mina ngibona ukuthi kusekhona incindezelo kwezobuhlanga ikakhulu emsebenzini. Bona Sina abantu abamnyama sinomona. Asikwazi ukusizana sisodwa. Siyajabula uma yonke into icela ukwena. Asifuni ukukhuphulana. Mthoko. Thina sesingamavila sincike kakhulu uhulumeni futhi asifuni ukuyimela. Buka nje abantu bangaphandle banezitolo umhlaba wonke. Besijike thina siyabashasa sibatshotha imisebenzi yethu. Iyona yipi Hlaka. Bafethu besicindezele lesikhathi esidinga. Kusanze mana manje sibuke izinto ngahleli banzi. Hayi kahleni bafethu. Izoletha lantsho nje. Nomnotho wethu futhi usezange zala abantu besicindezele. Kuswanjani phambili singenalo lutho. Yini? Benibhemisa noma benothi? Qaphela. Suphumelela kanjani mesahuqana nensanga? Sugcina sesibalele nesikole. Ehlekisa mkaphela. Evele ukukhudla sandpaper bese uyaphapha. Eu
Class, angifuni ukhipha ama-calculator lezingane. Sengakuthatha-ke lokudaba ngiluse-office. Yes? Nami mem ngilahlekele kodwa mina ngilahlekelwe ifoni. Futhi iclass ebelila licula beku-12D. Angiyingeni-ke ifoni. Yazi amafoni angeni la esikoleni. Asami. Waza phela nawe sekwa-12D. Excuse me, ma'am. Kunabantwana abalahlekelwe into zabo lapha eklasini lethu, ama-calculator ne-cellphone. Sesibabhekile bonke ngale ngendle. Bathi khona ingane zala eklasini lakho beziculela le phezulu. Besacela ukuzocinga nala. Okay, ma'am. Ama-RCL ngicela sikume njengamanje ukuze asize umemu kutholakale lezi zinto ezilahlekile. Hawu, angikholwa ndoda uthi awakhokhe lama-calculator. Hayi mina ngikwazi lama-calculator mema akona wami. Bathi isikhwame sakho. Hayi mema ngazi ukuthi afawuba ngizange wathathe mina ama-calculator. Bathi isikhwame sakho. Hayi mema ngazi ukuthi afawuba isikhwama vele sami. Mama ngizokuyibonela. Hawu mana sikhokuletha yami. Ayanda nasikhokuletha yakho. Juliet nansi yakho ikhokuletha. Abuyiseleke sisabuyisele saye office nale ndoda yosixoxa ekhangene kanjani. Let's go. Sabonga mama sithola ama-calculator awu-3 lesi sikhwama. Bengisacela umnikazi wawusiye naye e-office. Kulungile ningahamba. Okay, thank you. Sihle, I hope you kept the record of this incident. Yes, ma'am. Hey Mkhize mnganami wenze kahle wafika. Ayi ngibuye emsebenzini ngikhathele ngiyafa. Yabona nje masune ingane high school zizophuma ze-university ziyinkinga. Yabona nje ngazi noma uNasifasi uyosisiza yini. Ngoba kuyakhokhwa e-university imali enkulu. Ungcono wena Nxele mngani usuzoqeda thina singaqali nokuqala nje. Sengaze ngayozama ngisho ngaphandle lutho abantwana ngibatholi nje. Hey kodwa uyabheda Mkhize awukhule nawe. Uthanda umkakho. Hawu sengadlula lapho mina mngani wami mangenze umngane nje. Phela izinto nezinganda ngaphandle uzuyisona nokuthi wawushadela. Hawu nawe Mkhize awufuni ukukhula kuningi ikhuluma indaba yakho. Umfazi wakho wamkhetha kwabaningi kweziningi izintombi lezi. Fanele ngabe unaka yena ube nesiqiniseko ukuthi uyakuthanda na umthanda. Hey ulesho liphinde lelo mngani wami. Hey sengaze ngathola ngisho isandulo engcolazi ngenxa ungayiphathi nje kahle kwami. Ngaze ngathela ngisho unkosikazi. Mhlawumbe iyona ipunishment leyo ukuthi ngabathola abantwana. Ya Mkhize phela ingane ziyisipho esivela kuNkulunkulu kodwa phela mawuthanda ungama-adopt ungaye-adopt umntwana manje nikhulume nonkosikazi nizwana utholeke abantwana ba-adoptile kodwa nizwane. Hey ndoza abantu mfowethu ngoba nonkosikazi akwazi ukungixolela nje kulesa simo angisafisi ukulibe ngiganga ngiphuma ngaphandle manje mfowethu. Ukudoda ke lokho khabazeni indoda ibheka umngayo uqala ngakanda ukuba idlulele phambili noma uyobheka okunye. Mkhize, kwenzakalani la? Phumzile nkosikazi akusiyona lento oyicabangayo. Ngithi kwenzakalani lana? Ifunani ingane yesikole la? Usuqale phansi lemkhuba yakho yakudala. Ngisho umoya Phumzile.
ukuze ngichaze. Uchazeni. Ungenza isilima wena. Wathi wayiyeka lemkhuba yakho nezingane zesikole angithi? Isikole sheshe saphuma. Ingane ifuna ngisize kuyi-maths. Isona ndeso nkosikazi. Ima lapho ke wena. Ngiseza kuwena. Yikele ngane ihambe nkosikazi. Uyayitshela ingane ukuthi uyagula. Udla amaphilisi. Woza lana wena. Oh, Richard. Mfethu, uhlasi lethwa bhethu kwa la hospital. Wi, njengoba umazi nje lathwa nathi umisi wathi macabanga uzovuma yini? Awuzami phela nawe mfethu, awu. Hayi ngeke, uma ngimzama uzonginikani? Ugwinye obvious na uyazi. Hayi ke. Ngizomzama kodwa ekuthembisa lutho. Oh, hamba uzama manje futhi ngiziphe nawe usuthini yabo. Ha, okay. Latoy. Yeah. Latoy mfethu, nawe yazi ama-sports ayabhora. Makhonto sobe sihlanganisa la negang. Awusijoyine phela. Yini le? Sobe kune-house party mfethu, sobe kumnandi, sodoje uma seqala ibhizi. Okay, ngizoza ngoba ngizobe ngibalekela ubaba mfethu njengoba ezodlalisa ibhola. Ngiqena ukuthi lokho engigada mase ngabusakwazi ukwenza izinto kahle. Deal? Deal. Ha, lokujita mfethu. Uthatha abantu kanjani? Akakwazi abantu. Asisishwiko nkazo mfethu. Mfethu rosuka top mfethu afuna kwabheka. Ayisho case azikho ngaphandle ashaya. Correct. Lokho kumqaphisa kumele sike sikubambeke ibheji nje ngelinye ilanga. Yeah, sifuna sikudosele kuqala. Let's night jacket. Thilanga, kwenze njani ubani lo mntwana odubulekile? Uphosha ma'am. Hawe ma uphosha. Kwenzakaleni? Hey, le bebe bangani. Asazi nathi sifike sekunje. Titus,
Titus uphula Tholi. Ngimbonile mina ngibazile kade bekhuluma no Bridget bathi bazoyinkwabini. Uzongikhombisa asana ngifuna ukukhombisa. Suwan. Ungahlala phansi Mr. Nxele. Mr. Nxele France amthesa discover ukuthi ingane isebenzisa i-drug named ecstasy drug. Along the way we did more tests. Sathola ukuthi umntwana HIV positive plus about a month pregnant. Doctor, is there any harm in Ghanini? Mr. Nxele, fortunately there is no harm in Ghanini. Because ngiziphuthu umlethe umntwana esibhedlela kungenzeka futhi sekudedele khona ekseni kusasa. Ngiyabonga Dr. Ncube. Ngambona kodwa umntwana manje Dr. Yebo Mr. Nxele ngakwazi ukubona umntwana because she is stable. Ngiyabonga Dr.
ebusweni lobuhumusho nobuxhwanguxhwangu. Ngikhuluma nothando nokuba imbumba kusaziwa. Sengikhuluma ngonembeza ukwazi ukuphatha isithunywa uzokhipha umphefumulo. Ngaze unembeza ushonephi. Izwi lokubulala umuntu ngase kuwela ishonephi. Ucabangile, ucasukile, udubulile lichithekile, bathokwenzekile kufana nokudaliwe. Maye ngawe emqapheli, angikudabukeli kepha ngiyakebhukela kuhle kwephepha. Ngaso solala yini amahashe egide esifubeni zakho. Sengikhuluma ngamazwi esilile esindlebeni zakho. Usuzile okanye ulahliwe. Omdalile yena akazi yokuthethelela yini. Ngoba uJericho umshwebile, elakhe kaze lamanqamu linini, okanye izomshweba futhi. Uphinde kuchithekela inye igazi engenaqala. Nawe Jericho khomsula kuko konke. Singambeka umqaphela amabala okuhlekwengwe ngegazi lichithekile engenaqala. Uma wena wavuma ukulalela wabhekana nesijezo sakulomhlaba, wayeka ukuba ligwala ubalekela iqiniso, ngabe ukhoshise khona namuhla udla amabele. Sengikhala ngemsiko kalomama owamzala, umndeni isihlobo kanye nabangani. Umphefumulo kumunye intokazi. Wena wakho phosho wemukiwe. Ngithi lala qhawe lala uphumule. Uyidlalile Lathoya, kwenze njani? Ngiyasaba ma. Khuluma mntanami ngizokulalela. Ma ngi-HIV positive. Titus! Ma! Ngicela ungicelela ubaba wakho. Okay. Kwenze njani? Lathoya, khuluma nangu baba wakho. Ngiyasaba ma. Lathoya, Magel, uyazi mina noma wakho nomfweni sithanda kangakanani? Yebo baba. Futhi izimo ezinje ziyafika empilweni namaphutha sifunda ngawo ukuze singaphinde siwenze empilweni yethu. Yebo baba. Isolution yokunqoba isimo nenkinga obhekene naso uyazi ukuthi yini? Cha baba. Ukuthi konke okudlayo ukukhuluma ungafeli ngaphakathi. Baba, I'm HIV positive. Uzoba right mntanami. Thina nobaba wakho sokusupporta ngayo yonke indlela. I-HIV yakusona isigaba sentambo. Ma, impilo yami isiphelile. Sengizogula ngibuke izwe lingihleke. Lathoya, ayisenzeki leyo nto. Abantu sebefundisiwe nge-HIV, ungakhathazeki. Uqinisile wena une-HIV ngeke ingane yami vele kusukele. Siyahlanya wena Nxele.
Yimina ngadwela une-HIV la emhlabeni. Ingane yakho mhlawumbe ibivele inesoka lawo nje eligulela. Ngalingi uzukhuluma ngengane yami kanjalo ngoba ngizokubulala mina. Awungazi kahle wena. Desha. Uzoma ukhona lo dodo oshwe ngala iqamba manga uzoba nenkinga ngoba uzomshaya bonke abafana beemoto la bemgaqweni. Sanibonani bafundi. Ninjani? Kunezinto ezu3 engifuna sikhulume ngazo namhlanje la. Niyazi ukuthi yini eyenzekile la esikoleni emasontweni adlule. Eyokuqala into engifuna sikhulume ngayo la ubambisana. Njengoba abafundi bala eRiverdene kubalekile ukuthi sibambisane nani. Bambisana nothisha njengoba abazali beni benilethela esikoleni banilethele ukuthi nizofunda. Njoba nifunda ukufunda kwenu kulele ekutheni niyalandela nomthetho ebekwe esikoleni. That is number 1. Number 2, bafundi kubalekile ukuthi njengoba nabafundi baseRiverdene uma niphumela ngaphandle nibe isibonelo esihle sokuthi nabafundi baseRiverdene kulesi simo esenzakele kulamasonto adlule noma singeke sasuse ingqondo zabantu kodwa sicela ukuthi njoba siya phambili kungaphinde kwenzeke into efanayo. Sibe izingane ezihloniphayo, sihlonipha isikole sethu, sihlonipha abazali bethu la sisuka khona. Lokho sokwenza ngokuthi thina sikukhombise la ngaphakathi esikoleni siyazihlonipha. Kezwakala lo bafundi. Owesithathu webafundi ngizokugcizelela kakhulu lo wesithathu. Uyabona njengoba silaso othisha simele abazali benu. Abazali benu banishiya nathi for 8 hours ninathi. Okufanele ukuthi sina nani uma khona inkinga eninazo ezikuthinta wena ngamunye as individual ukhulume nothisha ngoba uthisha umzali wakho so that uthisha ezokwazi njani ukukusiza. Lokho kuzosiza ukuthi noma kuthiwa uneyinkinga engakanani kodwa ukwazi ukusizakala ngoba uthatha uthisha njengobani njengomzali wakho. Sabazali benu akekho kumzali ozonda ingane yakhe. Ngaso sonke isikhathi umzali uthatha ingane yakhe ayenzeni i-priority number 1. Nani ni i-priority number 1 thina njengothisha. Noma yini eyenzakalayo sokwenza sure ukuthi sinibeka nibe phambili. Nani izani kuthina uma khona uncakayo. Ungaze kwenzeke isigameko esifana nalesi esenzeke kulamasonto adlule ngoba besingeke senzeke ukuba siyavulelana izifuba njengomzali nengane. Ngalawo mazwi bafundi ngiyacela ukuthi gcizelele ukuthi asibambisaneni. Isikole senu lesi isikole somphakathi, isikole sase South Africa. Nina nabafundi bala enokhulani bezakhamuzi zakuphi zase South Africa. Ngani siyoyiqhenya ngelinye ilanga. Cela uqala manje ukuyiqhenya ngani. Ngiyabonga. Yes sir. Ngizotetela ubaba uNxele. Okwathi ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko wayekhona. Amazi ke njengelunga lani lesigungu sala esikoleni, i-school governing board. Ngizotetela ubaba uNxele ukuthi naye asike elijikayo kulolu daba lokuniyala njengabafundi. Ngiyabonga. Baba uNxele. Ngiyanibingelela ke bafundi nonke. Ninjani? Sikhona. Usekhulumile ke uprincipal ngento eyenzekile la esikolweni. Thina njengabazali singenelele ekutheni kutholakala lezi gilamkhuba ezenzele umonakalo la esikolweni. Kodwa bafethu umqaphelo unesibindi bafethu. Saza khipha imede esikoleni. Mina bafethu sengifisa ukwazi kade yini lengake bangamqapheli noJericho. Qaphela ejwayele bona futhi engiyibonayo. Futhi kumele atholakale nje futhi yabo lona. Bese ukuthi ubule edubula bula lo Porsche bengibhekile ngale yangane mina futhi kanjalo ethona.
mina ngibona ukuthi akuhanjwe manje bafethu ngeke sidlala usikhotheni idubule kutholakala kanjalo. Hayi bafethu. Ayikho right lento ukuthi bafethu lokho siyithatha umthetho bafethu siubeke ezandleni zethu. Akhona bafethu azowenza umsebenzi wabo bafethu. Hayi wena khule wena unopholo la. Ubhizi uthi no la. Hayisu. Wena khule ungasitsheli ngamaphoyisa. Anguboni umsebenzi wawo mina. Afika ngasikhathini kaze udutshula uphosha lapha esikoleni. Wona sisende uqiniseni. Wena uyapeta wena. Thina sambeni sobheka uJericho mfethu yabo. Vele uJericho abayishaya ngumqapheli. Sihamba sofuna umqapheli simthole siqede ngaye. Asambeni futhi manje lesambe. Cathi siyahamba ngempela. Nalokho sibambezeleka la. Vele sambe khona manje. Uma phela. Lotho yancane. Iyaphila ngayo. I-right uyayibothi inhle kanjani? uDr Ngcobo i-gynecologist yakho ungitshela ukuthi konke ukudeda kwakho kuhambe kahle. Mina uzonakekela ingane kusukela manje khona sokwenza short ingane ayitheleleki njengoba wena u-HIV positive. Ngiyacabanga ukuthi uDr Ngcobo ukuchazelele ukuthi kubaluleke kanjani uqhubeka ukuthatha imishanguzo yakho. Okay. Mina ngizokunikeza i-AZT treatment for umntwana ukuze umntwana engekatheleleke. Leyo treatment fanele uyinikeze umntwana for 6 weeks. Ungeqiwa langa kungabikho ilanga engwekumnikeze ngalo ngoba kubalekile. Emva kwa 6 weeks uzobe usuyambuyisa umlethe kuma rooms ami ngizomenza i-CPR test yakhe yokuqala. Of which emva kwa 18 months futhi ngizobuye ngimenze enye ukuze sokuba nesiqiniseko sokuthi akathelelekanga yini. Ungayeki-ke ukuthatha imishanguza ulandele nemigomo. Ngizokunika nekhadi lomgomo ngikunikeze ne-notice of birth umntwana uzomthole la ukuze uzokwazi ukwenza certificate sakhe nezinye izinto efanele kenzelwe zona. Uqhubeke uyomgoma imigomo yonke SP ikhadi lakhe lomgomo. Ngicela wenze short uyayilandela. Angithi uyezona umngani wakhe. Umkhumbuze ke makwenzeke ekhohlwa ke. Okay, ngiyabonga. Ngihambe kahle. Let's go. Uyazi ngiyacane futhi ngisoze ngayeke. Mthoko khohle mina ngineyinkinga zami eziningi kabi. Inkinga zakho ngabi zami. Mina ngithanda wena nje kuphela. Ngi-HIV positive futhi nginengane. Ngiyakwazi konke lokho. Akunendawo ne-HIV nokuthi unengane. Ingane yakho ngizoyithanda sokweyami. Udlala ngami wena ngabe uyasho nje ukuthi you feel sorry for me. Hayi ukuthi uyangithanda. Let's go. Ngicela ungikhole. Uzokwenzela yonke into oyifunayo. Wena vuma nje ukuthi ube ngowami. Uyithathe le moto Mthoko. Ngokuhamba nje inyanga esikoleni suthenga imoto. Imoto ekuyona yami. Ngije umfana sekhaya wasemlazi uvashile nje kuyi-weekend. Ngicela ukuphophela Mthoko noma ungangibuzanga nje. Yazi izolo bekufika uMiss Mdletshe ekhaya ethi ngiyadingeka esikoleni. Seningikhumbula ngaleyo ndlela yini? Wena sekukhumbula vele sikhona isikhala sakho ebeklasini. Wena vele ubuya nini? Khuleka uma nobaba bangiqashela uneni uzongigadela ingane yami next week. So ngiyabuya. Ebakuthanda babazali bakho. Ufika nengane i-HIV kodwa Steve saqashelana nonini buyisana sesikoleni futhi kuyaphoqa kanti ukuba uyazi ukuthi sengiphila njengawe wena onganayo i-HIV kanjani ama-ARVs ami ngwadla kahle futhi ne-CD4 count yami inyukile la ngekathi ngigcina kwisiphingo hospital dokotela wangitshela ukuthi ngiqhuba kahle